Uyabona nje mfethu kuwo wonke okwenzayo nje kulokhu, awukubonga uNkulunkulu nje. Umbonge nje uNkulunkulu uthi ukugcinile kwaze kwashaya isikhathi. Ubonge nje uNkulunkulu. Hhayi ukuthi njalo uma ukhuluma noNkulunkulu wena uyacela kuphela, hhayi. Ubonge nje. Ezinye izinto uy'dinga ukubonga nje futhi ubonge nje kahle nje. Ubonge khona ukuphila, ubonge ukuvuka, ukubonga ukuba ne-shelter, ubonge ukuba nabantu abake eduze kwakho abaneqiniso. Ubonge nanokuthi emndenini wakho hlampe uphelile lo nyaka nisabambene. Ezinye izinto okumele uy'bonge. Ubonge nje mfethu, yazi ayikho into ebaluleke njengokuthi ubonge. Ubonge uNkulunkulu izinto akupha zona. Ubonge naleli toho onalo. Ubonge nje uNkulunkulu nje, ziningi izinto azenzayo. Ubonge nje, ayikho into ebaluleke njengaleyo ukubonga. Ngaloko wacela njalo uyacela njalo, hhayi . Ubonge nje uNkulunkulu, ubonge abantu abadala amadlozi, ubonge ngezinto ezinhle abakwenzela zona ngophahla onalo. Kuningi nje ongakubonga nje mfethu, kuningi. Ubonge hlampe unabantwana, uma unabantwana ukubonge lokho kuyisibusiso. Uyangithola? Ubonge nje, unga-complain-i. Kulokhu nje unga-complain-i. Ubonge nje ngamabomu nje. Wena kuthi nje kuwena uma uhleli lapho uyalala, uyavuka, uyadla, uya emsebenzini, wenza zonke iy'nto zakho nje ubona ku-right. Ucabanga ukuthi konke lokho kuphumaphi? uNkulunkulu nabakini abadala, kodwa awubongi. Thola umsebenzi, izinto zikuhambela kahle, awubongi kodwa. Mfethu, ukubonga ayikho into ebaluleke njengaleyo. Akuyona nje into eningi, ukusho nje ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu ngakho konke ongenzela kona. Mihla namalanga, njalo njalo, kuze kube ingunaphakade. Amen. Ubonge. Ayikho into ebaluleke njengaleyo. Kodwa ingoba phela inina-ke bafethu, hhayi mhlampe nginishayela u-5 noma ngiyani-control-a sengiyanikhomba ngenkani ukuthi ngempela nibonge, kukuwena. Le nto iba la kuwe mfethu, kusuka kuwe ngaphakathi, ngeke uze utshelwe uMageba. uMageba akayena u-coach wakho. Angiyena futhi umuntu okuprogramile ukuthi uzoku-control-a, kodwa into engiyicelayo ukuthi nje ubonge nje lelo thuba olinikwa uNkulunkulu nabakini. Ngeke ube nalutho, ngeke ube nankinga, uzobona nje izinto zizokhanya. Uyabo? Uzoba right, ngeke ube nankinga nje ngampela. Okubalulekile nje ukuthi ubonge, izinto zihambe kahle. Ubonge nje ngakho konke onakho. Ungakhohlwa ukubonga. Bonga. Thina siy'shayela ivati, siyabonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela kona. Ngiyacela-ke nawe ube kanye nami ubonge. Nawe uthi kanjani? Mina mfethu ngiya-appreciate, yabo mina. Angisho kabi. Konke lokhu enginakho ngiyabonga ukuthi bengeke ngibe nakho ngaphandle kwabantu abadala noNkulunkulu. Ibona mfethu abangibhekelelayo ndoda . uNkulunkulu namadlozi. Akukho okunye ndoda. Sibonge kona. Ngaphandle kwabo, hhayi, ku-rough. Nawe into okumele uyazi ukuthi nje awuy'phethe. Ezinye izinto ungathi empilweni hlampe uy'tshela ukuthi uy'phethe, ungaboni hlampe izinto zikuhambela kahle noma kanjani uma usuy'tshela ukuthi wena lokho onakho uzenzele wena, awuzenzelanga, unikiwe abantu abadala. Bebekucushisa yonke le ndlela, bekukhombisa ukuthi ngena kanje, wenze kanje, uma wenza kanje kuzoba kanje. Kwagcina kufika kule level ekuthenini uze ube nalokho onakho. Bakuphe nenhlanhla, bakuvulela izandla ezimhlophe, kodwa uhlulwa ukubonga. Ezinye izinto ukuthi angazi abanye abasakholelwa kuzona. Kahle kahle into ebalulekile ukuthi uma uthola umsebenzi noma hlampe kukhona izinto ezinhle ezenzakalile kuwena,
noma mhlawumbe uthola imali, lelo nani lemali lathi ukuthi xaxa uyahamba uye ekhaya. Uma ufika ekhaya ucele abantu abadala bakushisele impepho. Uhlabe lezo y'nkukhwane ey'khanyayo ezimhlophe, ubonge. Emsamo ubonge abantu abadala. Uyabona? Nami kuyisifiso sami esikhulu kakhulu lokho ukuthi nje ngibonge ngendlela efanele. Uyabona? Ayikho into ebaluleke njengokuthi amadlozi uwabonge, abantu abadala bakubhekile. Uyangithola? Nami ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ontsheba oMakhathini nje ngibabonge. Yabo? Ngibabonge nje omkhulu, ngibonge nje nakokhokho ngibonge. Yabo? Ngezinto abangenzela zona ezinhle. Ngiyafisa impela ukuthi nje ngibonge ngakho konke engingabonga ngakho okuhle okuqhubekayo ukuya phambili. Ngiyabona? Ayikho into ebaluleke njengale ukuthi izinto uma zizinhle empilweni ubonge mfethu. Eyi, ukuthi nina angazi njani ngifuna ukutshelwa yonke into ukuthi kumele ubonge. Hhayi mfethu ayenziwa leyo nto. Le ayifunakali. Into ebalulekile ukuthi bafethu siy'phathe kahle. Singakhohlwa ukuthi njengoba siphila nje asiy'phileli, siphethwe nathi. Khona abantu abasiphethe. Yabo? Abantu abadala noNkulunkulu uMvelinqangi. Uyabona? Ngiyacela bafethu uma kuwukuthi nawe ubheke le vidiyo njengamanje mfethu. Angisho ukuthi ulale uthandazile noma kukuwena, ngisho ungangakhuleka, ngisho ungangathandazi, kodwa ngenhliziyo sibe khona leyo nto ukuthi hhayi Nkulunkulu ngiyabonga ngakho konke ongenzele kona. Nani bantu abadala ngiyabonga ngokungicishisa yonke indawo nokungipha iy'nhlanhla nokungilekelela ey'ntweni ey'thile. Yabo? Kuzo zonke izinto. Izinto ey'balulekile lezo bafethu, izinto engamele siy'khohlwe ngoba indlela ibuzoba phambili. Asilalele bona abantu abadala basicushise indlela sofika la kumele sifike khona sophumelela. Ngelinye ilanga nathi sizonqoba sizoba-grand. Yazi ayikho into ebaluleke njengokuthi uphumelele empilweni mfethu, ube nomuzi wakho, ube nefemeli yakho ekhandwe uwena. Ngiyayibona le family yasefemelini. Ngisho ifemeli ekhandwe uwena, ngisho abantwana bakho, uma wey'ngane zakho, uwena njengenhloko yomuzi, ekhaya elifudumele. Uyabona? Izinto ezinhle lezo bafethu kumele sibe nazo. Kuphithizele nje ebaleni nje imali ibe khona, singashodi nje ngezinto, kube izinto nje ey'khona nje kuphilwe nje kube kuhle kube njeya. Izinto lezi ey'balulekile, sinakekele imindeni yethu, abantwana bethu bakhule ngendlela efanele. Uma unamandla nje abantwana nawe ubafake nje ey'koleni ey'-right, bafunde isiNgisi besabancane. Wayizwa indaba? Ayikho into ebaluleke njengaleyo bafethu. Kodwa-ke ngeke ngilonganda kakhulu ngihebele nehibili nehibzihazi nani nani ukuthi bafethu sibonge. Yabo? Ayikho into ebaluleke njengaleyo mfethu. Mina ngiwuMageba P_M_B, umfana kaFikelephi noMabonga, khona le kaMgwagwa, ePietermaritzburg, eMgungundlovu, angithi uyangithola, eMbali, eGxaha, eDambuza bafethu, eCaluza ngiphuma khona, eEdeni, eDindeli ngiphuma khona bafethu, uMageba P_M_B, khona koMpophomeni, koHawick, angithi uyangithola, koHhaza, koMafakatini, koSkhosthemtshezi, Ntabamhlophe, e-Discount, eNkunzini. Mfethu ngiphuma khona mfethu akekho ongazi uMageba P_M_B. Shout out lapha eMatshiteni, khona eSkhosthemtshezi Nkunzini, o-Andile, omfokamkade, oMorgan, oSway, angithi uyangithola mfethu, umfokaMkhize. Indlela e-right leyo bafethu, niyibambe kanjalo. Nabanye abafowethu oMpuwo mfethu bonke amajita wonke nje mfethu amajita bafethu, oMthobisa, oMdakane mfethu, oMboma, oFana noFana. Mfethu baningi amajita. Angithi uyangithola, maningi amajimbosi. Ngincanyelwe ngawo wonke oNgongweni mfethu, oZiye, maningi amajita mfethu. Ngibala ntoni na? OMpu mfethu, o-Anele, oManyosi, iRazo Yami mfethu, uMveli, maningi amajimbosi ngincanyelwe. Bafethu wonke umuntu, I love you everybody. Niy'phathe moja bafethu. Sibonge. Ayikho into ebaluleke njengokuthi sibonge bafethu. Yonke into izoba moja. ONonkosi, oMfokaXaba, izinja zami lezo bafethu. OMkhroshi, oSiyanda, oShaka mfethu, ezami namanje. Angithi uyangithola. Forever mfethu, oShaka mfethu, oSiyanda, forever, evile.
Emfethu, gcwele ngezinja namanje.